Ngiyandingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ehleni waNazaretha. Sizovula inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo samakhulu 224. 224. Sizocela unkosana uThamsanqa ngobese kwasengalabutho asole ngesihlabelelo inkosi imbusise. Nkosi busiphambe bangcwele.
Ibandla lenkosi masikonke sithandaze. Amen. Amen. Elithuba sizolipa inhla lelibandla Inhlalisuthi ubifakazi ngemisebenzi emikhulu nemihle yamakhosi leli bandla. Ibese lodwa lanele sinendithilani inkosi ngibusisa. Ngiyayikhetha inkosi asemhleni bokuphakama. Mntwana kaNkulunkulu, mntwana kaMkhwanazi lokaMpukunyoni, ikhumbo lakhe. uNkulunkulu usathumeke thina nesibambisene nabo kusibheke lomsebenzi wakhe yentsha lelibandla iNaBachu. Kosamakhosi sinesizathu esikhulu sokubabaza ubukhulu bakho nobungcwele bakho. Sinesizathu inkosi sokukuthanda. Sinesizathu inkosi sokukulandela. Sinesizathu inkosi sokuthi masivuka noma silala ngegama lakho, sivuke ngegama lakho. Noma siphuma inkosi sisemsebenzini owasipha yona, namabhizinisi owasipha wona siyisebenza. Sinesizathu inkosi ukuthi masiyoqala siqale ngegama lakho. Sinesizathu inkosi amakhosi ukuthi maziphuma ingane zethu zezikoleni zihamba ngenyanga noma ngemoto, Nkosi nazo sihambisa ngegama lakho. Ngikhuluma nje la eduze ziphelile ingane zesikole. ngoLwesine noma ngoLwesihlanu ngisazi. Ziphelile izolo. Inqaba yezingane ingakho Nkosi maziphuma sihambisa ngale igama lakho ngoba liyikho konke Nkosi amakhosi. Shembe ingcwele nyazi Lwezulu, siyabonga ukuthi uyasithanda. Nkosi sinesizathu sokutshela ngisho izitha zethu ukuthi siyihlula ngegama lakho. Siyihlula ngempela futhi. Nazo zadla beyikhona zafisilutho. Siyihlula Nkosi ngegama lakho. Ngaphandle kwakho Nkosi asinawo uNkulunkulu. Asinawo uThixo. Uyikho konke kithi, ubaba umama. Siyabonga Nkosi ukusigona kunomsebenzi osuhamba ibanga elide ama-34 namhlanje. Esifisa ukukhumbuza obani kakhulukazi abaphethe umsebenzi wakho indawo ngeendawo enhla nasezantsi, enyakatho naseningizimu. Isibakhumbuzo baba ukuthi awukho umsebenzi wonyazi omkhulu kunomunye. Awukho umsebenzi wonyazi omncane kunomunye. Siyasixakekeke obaba masayibona iNaBachu sengathi into yokudlala. Kanti Nkosi usithumile umsebenzi wakhe iNaBachu. Kuneyindawo Nkosi amakhosi ukuthi mayabaxakeka nje vele bethi ayimi iNaBachu. Angazi noma bayaya nokumnikazi wayo. Sifisa ukukhumbuza bobaba ukuthi awukwazi uvela ukuthi iNaBachu ayime ungayanga umnikazi wayo ohlele ehlalweni uNyazi Lwezulu. Angazi ukuthi iziphi lezi phazamiso namakhulu enkulungwane suzodliwa iNaBachu. Abanye nje basikuNaBachu Nkosi amakhosi enhla nasezantsi eningizimu nasenyakatho. Sikwazi ukuhlala etafuleni sivumelane ngokuzokwenziwa iNaBachu. Kuyakusiphatha kabuhlungu mase kusuka umuntu okwenye indawo avela ashintshe ngoba sifuna Nkosi ngabantwana bakho uzweni lonke senze into eyodwa Nkosi amakhosi. Siyacela bobaba ukuthi basibekezelele ehloniphane. Oyophinda yakemisi iNaBachu ezweni lakubo. Nona ngoba ngiyamkhumbula sibemceba uNkulunkulu
uyophinda futhi ashintshe inhlelo ngoba izona uNkulunkulu asithume zona. Abanye ke bakhonza amandla baze basho bethi banamandla so sibone ukuthi nizosebenzaphi. Sicela kuphele lokho ngoba phela oqala sizingane zenu nalabazali enithola umnikelo kubo nje wasiphethe amasekhethi abazali bazo lezi ngane. Okunye futhi ningayijaji nabasho ukuthi iminikela inikele imali eningi noma encane zingane lezo under 10 yaphezulu. Lokho siyo sikhiphile ongakamandla nabantwana cela nikwamukele futhi siyanikele emathempelini ethu. Ngikhuluma ngeNaBachu namhlanje ngoba phela isezandleni zethu nje amandla uNkulunkulu ibeke kuthina. Fanele sivikele. Ngiyaphinda futhi ngiyasho awukho umsebenzi kaShembe omncane noma omkhulu kunomunye. Yonke imisebenzi asithumeke yona uShembe imkhulu ingangayo hlele ehlalweni. Siyeke Nkosi sisuke sikhumbuzweni somnikazi weNaBachu inkosi inyanga yezulu ehla neNaBachu emazulwini. Kusamakhosi sizamile abantwana ubakhipha kwipolitiki ayidlela ubiqala iNaBachu. Kodwa namhlanje ingane zakho Nkosi zidliwa utshwala. Kudla Inhlalisuthi, kudla Nkosazana, kudla makoti. Asazi ukuthi maphi lamakhaya azokwakheka namhlanje. Uyabona maphuza ngisho makoti. Kanti umuzi uphila ukuthi ube nonkosikazi oqotho phakathi. Sibhekene nalo salele enkulu Nkosamakhosi. Esicela usiphe umoya ukuthi masibakhuza labantwana ungene kubo baphume kulolu phuzo oludakayo sebeze badlwela ngisho kuyidakamizwa. Imizi yafa nokukhulisana kweingane nje ezincane o9 years no 10 years. Yebo babamkhulu wakusho lokho wathi kuze isikhathi la kokhuleka khona izingane ezincane lokho esibhekene nakho. Bese futhi sikhumbuza lezi insizwe ezincane leli bandla ezisilamayo ukuthi nehle sijubane bafowethu. Nigijima kakhulu nizoshayisa. Lo mdlandla eninawo ebandleni kungakuhle ulingane nomdlandla okwakhe kusasa lenu. Lento ukuthi nithi ningalakhile kusasa. Ubona umuntu omusha impilo zeyiphila emva kweminyaka u10 ne20 ne30 ezayo kufanele iqale manje ilungiselele ningaseqe lesi sigaba. Njengoba namhlanje anihlale ngisho emathempeleni ninamadayara amasabatha nigijima izinkalo zonke nakhona emathempelini balekela ukuthi anizukunikeza inkozo. Nifuna ukuhamba nishumayela kodwa ke asinankinga ke siyafuna nikholwe kodwa lesi sigabeni kuso esokuthi naki kusasa lenu njengathi aseqanga lutho thina asizona igwili kodwa si right. Wonke umuntu omusha sifisa ukuthi abe nendlela ezoyiphilisa ngayo. Ngesibe nama degrees sonke nama diploma kodwa wonke umuntu unezandla nengqondo mongenayo into okuyiphilisa uzosihlupha la esontweni. Uzosihlupha uzoskipha. Siyafisa ukuthi wonke umuntu omusha abe nento ezoyiphilisa ngayo noma ngabe uyasebenza ukuze phela umsebenzi kaNkulunkulu ungonakali. Kosamakhosi nyazi Lwezulu kuleli bandla kwaba khona amakhosikazi athengele inkosi inyanga yezulu Mercedes yawuqamba igama yathi umakhosikazi. Basekhona labo mama wovuleke phezulu samkhumbula ungalozinde evele phezulu nomjiva wakhe oyimpangele. Kosamakhosi nyaZulu sesikunikeza izibongo ezintsha sathi udlula bebhethile. Bebhethe ngo-connection, bebhethe ngemali, bebhethe ngeinkantolo, wadlula bebhethile.
buke ungadluli umkhulu wakho Nkosi yamakhosi wadlula eBhizane ebhejile amampondo iminyaka yo1980 bathi uShembe ngeke adlule lapha zazimbili imoto kukhona lani Continental kukhona nomakhosikazi evimbile amampondo ethe kadlula uShembe lapha kwakuyisikhathi secholera lezo ikhathi lezo ethe kadlula uShembe lapha angazi ukuthi adlala ngegeja kuziliwe udlula bebhejile lo wayekule Continental emoto uthi ke masofika kubona bevimbile waseyishintsha besilandelayo wathi uphi makhosikazi sabona ngamehlo wakafika ezelakithi ngisafunda high school usemzini wakho Nkosi ekhumbulakhe makhosikazi usemusha ovuleke phezulu uthi mengena phakathi wasevela phezulu watshela udriver wathi uyakwazi ukushaya isituhla Wangingiza udriver sikhuluma ngenyanga izulu phela anithi besikhumbuzo lisayo engeke singakhulumi ngosuku NaBachu ngomnikazi weNaBachu alento kudlala ngathi ngizokhuluma ngenyanga izulu uNyazi webantu abadala mthela kudlala ngathi isikhumbuzo ngani Inkosi ilanga yake yamvala omunye usikhumbuzo sababa mkhulu yena wakhuluma ngelanga lathi Inkosi ilanga hey angihambile mina ngikhona isikhumbuzo besikhumbuzo mongamazi lo leso sikuleso awuphoqa umuntu suma nidlala ngathi ninabantu zokhuluma ngeNkosi ilanga uNyazi ilanga eliphambi kwethu ngeke singashambene besathatha sizamuqondisa maNazaretha singaduki lezi ngane kusasa uthi ungalozinde uthi yabona masufika lapha bamkhona uzishaya kakhulu imoto ufika udonse brake izojika isidudlakeleso uthi umshayeli ngizozama wafika wasishaya wavela phezulu ungalozinde wayikhweba imoto zonke zadlula ngisho inkundla yadlula amampondo onke aguqa phansi Uchema sedlulile bantwana baleli bandla niyajahi bafana ke nivuthe lapha enikhona bafana bahluko sebancome bese banihamba bagama bethi niyakhuphuka bese ndimali ingqondo ngisho umshumala nesambone ukuthi yini ngoba akakhuphuki njengani masidlulile iyeqhawweni kulamampondo yathi sungele aphinda qala phansi amampondo athi amampondo wadlula bebhejile ungalozinde madoda beke ungadlula uNyazi kuyo yonke lento ngoba yiwo lo moya umntwana kaNkuluNkulu ophuma enyameni endala ungena enyameni entsha ithi masihle wathiwa uShembe udlule kanjani laqala phansi icala wamangalelwa uthe masepha wakunomshumayeli ubhala uthe masefunela enkantolo wabiza umshumayeli ubhala wathi bhala angimi nalaphana kuzoya wena uzoba yimi uzokuza kuba uShembe namhlanje Uyeza ndaba ezitha umshumayeli athi amadoda Nkosi yamakhosi akusiyo indaba ezitha umshumayeli wathi uyeza ndaba ezitha uthi uzokhoka kahle ukumbone mina ngikhoka kanjani lwaselifika usuku sofuna kuleyo enkantolo waqhamuka umshumayeli ubhala egqoke osefaka utshayi ehamba ngeinyawo yathi nyangezulu awu bhala ukumbone mina ngihamba ngeinyawo nani nje uzoba yimi uzokuzuba uShembe wayifaka icathula ubhala wahamba bayenkantolo ithimi ifike enkantolo bathatha amampondo hawu umuntu omkhulu kangaka ubani obopha umuntu omkhulu kangaka wathiwa ngeke abuyele emuva bathe bebuyela bayifica inyanga izulu isima kuveranda yathi mekukhamuka ubhale ekashaza ke icathula yathi bhala khumula icathula awuseyena phela uShembe manje ningahlali ngathi ngesikhumbuzo uNkulunkulu esimaziyo maNazaretha
Ilokho esifisa abantwana ngijabulile Nkosi amakhosi athi senyakatho phansi le safika abantwana abakumhlophe phansi kwezihlahla ngajabula mfika umfundisi ungubani nabavangeli nabefundisi beweseke umsebenzi wakho abantwana benenkonzo yokucela ukuphasa kodwa ngakusasa ngesonto bese sisegoli Nkosi somukela abakhethiwe ubuholo obusha okuzobheka iNaBachu ubakhumbule Nkosi bawuphathe ngomoya wakho umsebenzi lo msebenzi weNaBachu ngowakho Nkosi ungowakho Nkosi manje lethu ngowoNyazi asezona ingane encane ngalondlela ukuze singachithi isizungu thina ngeNaBachu siyajabula manje sidika umsebenzi ukuze bafunde ukuthi akusetshenzwe Nkosi amakhosi siyakubonga lo muso sipha wona noma singabantwana sona sicela Nkosi ungaphezi siyakuthanda nyazi Lwezulu uyithemba lethu elingapheli amanye amathembe phela Nkosi amakhosi sifisa abantwana bethu bakwazi ukuthi uNkulunkulu sacela Nkosi ngo2011 ukuthi sicela amakhehla akho kusasa nezalukazi zakho usibone Nkosi esigugile usho Judiya umkhalazi lesunjena ngithi Nkosi amakhosi siyacela ukukhula usifihle Nkosi emazinyweni ezitha okuhle ngokukholwa ukukholwa yabekezela ukholwa kuyiqinisa waqamba amanga ukholwa kunayo inzondo bonke abantu abalwa nokukholwa funa sibeza nokuqili namanga nenzondo nomona sizobatshela Nkosi ukuthi kodwa ngegama lakho sizobahlula David watshela uGoliath wathi wena uza kimi ngenkemba wathi uDavid eyintwana bafethu wathi David wena uza kimi ngenkemba mina ngiza kuwe ngamandla kaNkulunkulu salala phansi siqhwaqa nani ke zitha zokukholwa zitha zeNaBachu sohlula niza namanga niza nomona niza nenzondo nihlula kusebenza bese niba nomona abantu abasebenzile ibakambela amanga sohlula ngegama lenkosi uNyazi Lwezulu songigijimisa bafowethu inkosi kusenikuzweni inhlonipho la ngemuva ninikezane kahle ingane ziphathe kahle ekseni ungahlabeleli ivesi elilodwa phela azilinga namavesi awu4 ngoba nakho siyakhuphuka nizoqhamba kanje bafowethu nenkuli order bafowethu siphambi kwaThixo ningasoneli ngoba sondela umsindi ungabikho siphambi kwaNkulunkulu siyayifuna indlela eyokuya ekhaya uJehova enkosi yethu Ngiyakhetha uNyazi lasezulwini bantwana benkosi le okhulumayo umfana omncane umthokozisi wakwaMbuthu eintabeni zezwe lakithi kaMthethwa ngaphansi kwethempeli isizweni ngaphansi kwethempeli sayo cha Nkosi yamakhosi sibonga Jehova ukuvela phambi kobuso bakho engathi Nkosi ngoba siguqela namhlanje Jehova wakhumbula amazwi akithi
Wathi ungalikhumbula izwe lakithi Shembe engcwele ngamthethwa. Ngoba ngimlapha Jehova nami ngizomela lona izwe lakithi. Kepha Nkosi ngiyakhumbula ngelinye ilanga isifikile inkosi endala yakithi intemba yabathethwa. Yake yathi mayifika ezweni lakithi Shembe engcwele isigcala lapho yayihamba igcalela lapho ngexasiya ize kuwe nikazi wezinto zonke. Ngikhumbula Jehova engcwele ithi mayihamba ngexasiya ize kuwe Nkosi yamakhosi Shembe uNkulunkulu ize kuwe iza nesithole esibomvu iza nezinduna. Ngoba Nkosi la Nkosi yasikhombisa uthando. Engathi Nkosi ungayikhumbula. Wathi ungamkhumbula intambo yabathethwa Nkosi ngoba sake sambone thando Shembe. Inkosi yakithi ke Nkosi yayithi mabe zibe yisho uNkulunkulu ngoba ngisho kanje ngibiza kanje ngisho intoda uNkulunkulu ngoba yathi ngelinye ilanga sekufika ikhathi zazo zokuhamba yathi kokwenzeka mnqayi isho undindindi umqwamnqayi yathi makwenzeka masengihambile mnqayi abantu bosale bejabule behle kube mnandi kodwa ngifuna umuntu oyedwa kuphele ngifisa kube uyena oyongihlangabeza lapho kuyiwa khona. Ngifisa kube uShembe kuphela ungathi ungayikhumbula inkomazi yakithi eyasekhafeni ehlaba ingazele ebathi umhlungu wathi umshamasiya wase uyona Nkosi sake sayibona amathuna amaningi abathi amaningi awomkhuhlane bathi mabili kuphela awengculaza. Siyacela Nkosi yamakhosi ukuthi mathi ungayikhumbula inkosi yakithi. Nkosi ngizokhuluma ngeindaba ezimbili indaba enyenye Nkosi yamakhosi enginayo kuthe kunezinsizwa Shembe engcwele khona insizwa sihamba nazo ezike zenza into enhle phambuso wakho. Nkosi kunezinsizwa ezangolesithathu Shembe engcwele ezake zathenga igenerator Shembe zenzele lo msebenzi wakho Jehova ukuthi ungonakala. Kodwa Nkosi yamakhosi zithele izinsizwa ngelinye ilanga zize emzini wakithi wasedlozini kunensizwa yakithi ngaleso sikhathi eyayisanda kuganwa okwathi usakhile umcelo yathi mayigana lensizwa yasiphelelwa ikho konke okunakho yasihlala nomakoti eceleni. Kwase kuba nzima Shembe engcwele kungazeki nobani engazi ukuthi uzokwenza kanjani nayi lensizwa isiphelele umsebenzi. Kwase kufika lezi insizwa zafike zathandaza Shembe zabiza wena yasiyaphuma lensizwa yahamba yayosebenza. Kodwa Nkosi yakho amakhosi iyahlupha imizi ngoba miningi imizi yakhele ngesiqalekiso Shembe nathi isinawe nje sizele emzini yazi iqalekiso. Kodwa Nkosi lensizwa ithe mayisebenze usakhile kungakafiki nenyanga engaki isebenza Shembe engcwele wasuyizwela wena ngoba uNkulunkulu wena wehluleki. Yasivele ndoda yenzelekela inkinga inonkosikazi emncane wavele yagula lensizwa yakithi yahlabeka. Ngoba ziningi imizi inazi iqalekiso ngathi Shembe ungakhumbula imizi lapho esisuka khona. Umuntu nomuntu lapha Shembe engcwele nikazwe izinto zonke ulapha ngoba ehluphekile ulapha ngoba ezokhonzela imuva. Kodwa mase sifike phambi kwakho Shembe engcwele siyakhohlwa. Ithi lensizwa yakithi mase igula yakukhukhumala isisu lensizwa yakithi sangangebhala yakukhukhumala isisu kwathiwa esibhedlela isakwazi ukubona lensizwa izala umama uMantuli sekunzima laseyibuyele lezi insizwa zangolesithathu awu Shembe lengilosi ezayikhonzela lezi insizwa ngathi Shembe ungahlala kuzo. Bathi mayibuyele lezi insizwa Shembe engcwele laseyifika ithandaza lasezithandaza zake zenza into engayijwayelekile ngalolo langa zathi khiphani impahla zibeke lapha kukhona umvangeli umncwango kukhona umshumayeli umhlongo kukhona umshumayeli umkwalazi zathi bekani impahla lapha lasezigwaza ngemkhongela kuza ngeimboko lezi impahla zilele phansi lapha esitting room saseyibiza wena kuthi umuntu akasaphefumuli akasenjathe sesibhedlela akasakhulumi kodwa Shembe ngomsa wakho ngoba uNkulunkulu vele ezulwini. Zathi mayiphuma lezi insizwa Shembe engcwele emva kwakho waseqala wasebonakala umakoti meya wasebuyahleka ngoba wonke umuntu omndeni wayithi mayingena esangweni umakoti esithile emva kwendivele ekhale ngoba wayemncane ukuthi nakho ezoba umfelokazi ngalesi sikhathi. Kodwa Shembe ngoba wena uyaphila uNkulunkulu wakunqaba lokho Shembe engcwele. Kunamakoti kaJehova engcwele wakithi owangipha yena Jehova emzini wakashange kwathi ngelinye ilanga Jehova engcwele esekhaya wathi uyabamba Jehova sambone emuhle umakoti yasiyaphunyuka saphinde futhi sambone emuhle yaphinde yaphunyuka futhi Shembe engcwele. Ngoba Nkosi yamakhosi iziningi izingane zakho lapha zigqoka inansuku ezihlaza kodwa izingane zithule emzini la iganele khona.
Shembe ingcwele ngathi ungasikhumbula usiphele ongilosi ngoba kuyenzeka abaningi kangaka nje abantu kukhona insizwa lapha ekhaya ehambisa kahle mase kuba khona futhi insizwa eziumnyuzi ezithatha into ngathi zingamanazaretha kodwa mawudayibhekisisa izenzo zakhe lo muntu nangendlela enza ngayo kasili Nazareth kodwa mawumbuke kude eqhukile uyafana neNazareth. Shamba ingcwele sathi no sisayithithakile lezi ingane Jehova ingcwele ezimbili ngase ngiza kuwe ehleni ngafike ngabika ngathi Shembe ingcwele uma kodwa akithi kwenzeka kanjena usechithwe lezingane zazambili wathi inkosi kubusise. Ngithe Shembe mangibuyele ekhaya ngase ngiyahlala ngilinde indaba esibusiso sathi ukuphila sathi ngiyabona sabona umakoti sengathi usezoba mhle futhi. Kodwa lapho Nkosi bona into engifisa ukuyiveza ngoba uNkulunkulu bakho sikubonile Shembe ingcwele ukuthi wena uyakwazi ukungena ethuneni uyofika kubantu abafile. Ithi Shembe ke sekunjalo uNkulunkulu wasebuhleni sesibikile kuwe kuthi mase ngiyathi ngiyalala baqhamuka ikhetha lahamba ngokandakando bomvu malifika leli khetha lifike liyama phakathi negceke lithi hey wena mfana muphi lo. Shembe ingcwele masifika sisonke ngisondela ngiza kuleli khehla lifika leli khehla lithi kanti lo mntadu yekuye utheni. Ngithi ngiyabuza Shembe ngithi mkhulu imuphi lo muntu lithi loya asazi wena ngoba unakho iqhukwane asazi uShembe nevakasha ke kuyovakashela laphi. Ngathi mangiyabuka ngiyabona emnyango weqhukwane lakithi ngiyabona umile kodwa Shembe uNkulunkulu noma bengakuphika basemhlabeni kodwa thina selokhu sishilo sithi ikhona lento yasezulwini kithi. Uma sewumile lapha sangubona yasikhuluma le ndoda yathi ngisafuna ukuyozwa kuloya muntu yathi mayihamba yalapha bangena phakathi eqhukwaneni yaphuma yathi hayi sangikhulumile nale ndoda sesivumelene. Shembe ungathi umthandazo wakho mawuthi siphathe kahle indawo esilala kuyo ukwazi Shembe uthi ngaphela ngephupho. Uma sibuya lapho Shembe mangithi ngiyabheka nangu Shembe semnyango nayo lensizwa ikhuluma kanjena endala yakithi kwambuthu emva kwalokho Shembe lensizwa yakithi ithi hayi sangikhulumile savumelana uthi loya muntu loyana uzokunika ingane ngoba sengucelele. Uthi mina ngubani? Ngithi mina ngikwazi ethi mana ke ingane ngoba izohlala lapha kunenkinga ekhona yodwa. Ethi lenkinga kunengane wena oyilamayo eyachithekayo eyentombazane hamba oyenzela umhlonyana igama engiyethalo nompumelelo uthathe lembuzi empunga esibayeni uyibulalele yona masuthatha lesiyasithola esimaqapha esiyilunga masusibulela yona sazi wena ngoba unaso isibani futhi asazi wena ngoba unayo imbuzi wena uhlala edolobheni. Yathi mayiphenduka le ndoda yasithi masenzile lento bazobe sebekunika lamadoda amlaphana ekunika ingane yathi manje lo ngane uyiqamba uthi ubani. Ngathi angazi yathi hayi leyo ngane oyoyiqamba lapha kobe kuyizaba zami ngoba imini engenza izaba ukuthi khona bayocela kule ndoda. Yathi mangiphenduka yathi le ndoda uwena nyazi Lwezulu la ngiyakhona yasi le ndoda yasithatha ijuba ngathi ngiyabona uphethe ijuba Shembe waliphephetha leli juba lazophelela kimi lathi maliphelela kimi asengiphaphama kodwa khona umhlola Jehova wenzile engisho ngawo ukuthi uNkulunkulu sathi sesiwenzile umhlonyana sengibulele nale nkongo nale mbuzi sewenzile umhlonyana lafika lelo juba labona izwe lokho lafika lahlala egcekeni ekhala bona wonke umuntu. Lahlala leli juba Nkosi yamakhosi layalena ngathi mangiyakulo ngikhipha isandla Jehova ingcwele lasuka leli juba lazohlala esandleni ngathatha ngalivalela egaraji ngahamba ngayo eRichards Bay ngafika ngathenga elinye ijuba lesifazane ngase ngithenga ukudla ngathi mangibuya ngiliphakela ngibeka amanzi ngibeka leli juba laselife ekseni lesifazane safika lifile masivuke ekseni kuselele lodwa le ndoda. Shembe uyakhuluma futhi uNkulunkulu kodwa inkinga sihluleka ukubona. Yathi masikenzekile Shembe yonke lento ngase ngisala naleli juba elodwa kanti umakoti semuhle ngapha leli juba lihlala egaraji liphakela umakoti elondla inyanga eziwu9 egcwele kwathi ngenyanga yesi9 kwakuDisemba kuzozala umfana lakhaya leli juba layishayise windini selifuna ukuhamba ngathi hawu kanti kwenze njani kanti Shembe uyakwazi ukuthuma ingilosi ngaphela ibone ngamehlo.
lafika lelithuba lashaya zonke indawo lathi masalishayile zonke indawo lase liyaphuma ngasangivula iwindi lase liphuma lelithuba lathi maphuma lelithuba sekuchitheka amanzi makoti wahamba wafika wathola ingane yomfana engayiqamba ngathi igama layo uzabazedlozi njengoba lasho eliyakhehla lathi izaba zami lathi yini mina kuwe ngathi idlozi lathi izaba zalo kulelo dlozi Shembe ngekho omunye uShembe singathembela kuye ngaphandle kwakho Shembe ngathi ungawukhumbula umzwa kithi ngoba nawo Jehova umzwa kithi uzala phezulu kwesiqalekiso nathi inkosi sisuka nje emzini okwakunkosikazi nendoda kaNdlovu kwangena ukhokho wakithi wayongena unkosikazi kaNdlovu kwasekuzaleka imizwa kaMbuthu Shembe engcwele siyidaka nkosi siyingane zenzalo yonkosikazi wakhe nakwelinye izwe siyacela ke Jehova ngoba singaka lesisibongo esakwambuthe enhlekiseni uzusikhumbule Jehova ngabakhohlwa inkosi yamakhosi abakhwekazi bami umsebenzi wakho omkhulu owenzile ukwakhipha umangcobo ejele Shembe kodwa ngikho lapho ngizothi Jehova uNkulunkulu siyabonga Shembe engcwele ukhumbule Jehova nomkhwekazi wami umajali Shembe sehambile emhlabeni ngathi Shembe ungahambela kuye umthethelele inkosi yamakhosi nami ke Jehova masuyangithethelele engonile Jehova masusipha inhlahla usikhuphule Jehova singabantwana bakho ayena amen. Kepha wena Nkosi Jehova Nkosi themba lemphefumulo yethu yazolukhula sezulwini ngiyabonga baba lo khulumayo ubongana kaMngoma Nkosi eNazaretha entabeni zakwamaphumulo emzini wakho Nkosi wasentokozweni ngiyabonga baba ukungidonsa Nkosi ngiyibopho zothanda wangithwala baba safika Nkosi siphephile kumusa wakho Nkosi yasezulwini ngicela isibindi baba ngicela ukubabaza Nkosi yasephakameni ngelinye ilanga amaNazaretha
emhleni yenkosi uthi ngala makhosazana kwaba khona intombi yasephakameni eyathi izothatha uhambo oludwa oluyenhla yayisihamba iya lapha kuflowe yo hiker ithema ngabe hiker seliqhamuka iloli legibelisa lithi uma lihamba umshayeli wayesefikelwa uthando wayikhuluma lento ayizwayo kuye efikayo yaze yafika kulomuntu wesifazane wahamba manazareth akwazi wafika egcineni bothando bathi befike eGoli basebesepejini elodwa bathe mase befike egcineni kwawo lokhu uthando kwafika la lo wesimamela ehla khona wayintombi yasephakameni wayesethi lo wesilisa bengathanda sikuye sibonane ngingasekho emsebenzini wathi lo wesifazane ifoni enganayo ilahlekile wala zinsuku senenkinga wathi lo uma ngabe ifoni usuyenzile uyobusungifonelwa eseyibhala phansi namba yasihamba khona abantu abenkosi uShembe yasibona uthe ingakayithola ifoni zaqhubeka izinsuku wayesengazizwa kahle uthe uma ngabe engazizwa kahle yamdlula inyanga yokuqala yamdlula yesibili wathi uyaphuthuma esikhwameni uyobheka inamba akazwayithola wayikhulelwa ingane yamanazareth wazwayizala mayibuzwe ekhaya uphuyise ingane ngumazi ohamba neloli uthe mayisayizele yamanazareth ingane yakhe ithela iqala nje thatha ukuhamba yesingena ukufa yakhala yangathula wayise emaklinikhi abangabona lutho nesi nodokotela wayise kubathandaza abangabona lutho baze babhuqa mama ngoba omabethu kwesinye isikhathi inkinga yehlele omnye umama kubengathena ngeke izimehlele wawuthi mangabe ngakulo mama bese bebhuqa bethu yakama sibanibane sililwe kwayingena lokufa lengane yakhala amanazareth yangathula kwahamba kwaze lafinyela kumkhokheli udaba base behamba beyinkosini yamanazareth uthi ngiyinkosaza bathe uma befika nalengane phambi kababa base befike beguqa amanazareth ngoba uShembe uyikho konke uyisangoma uyinyanga udokotela waseluthi uthi ngiyakhuluma mkhokheli wathi baba ngilethe nangumntwana wayesekhuluma lo sisi wathi baba nginenkinga nkosi yamakhosi ingane yami yakhala ithuli lathi uthi kuphi kubokwayo wathi angikwazi Thola adlula amanazareth alanikela sabani lokho lapho yakhuluma mkhokheli wathi baba ngiyakhuluma nkosi yezulu nomhlaba ngilethe nangumntwana nkosi unenkinga engane baba ayizele nkosi ithela iqala nje thatha inyawo iyakhala nkosi ayithuli Lase luthuthi ngamakhosazana umkhokheli phumana enihlale ngala ngaphandle kwesango kuyothi lo bothi mabeqhamuka abantu bayidlalisa lengane loyo qhamuka idlalisa ithule nithi ngithakeze nayo kimi Manazareth asikuphelele bahlale esangweni bedlula abantu idlalisayo iqandula asho kakhulu athi hawu bese ngikhohlwe ngosakwakhe idokota amshiye lo mama nalo waphinda qhamuka athi idlalisa isho kakhulu hawu bengisayoluka bese ngikhohliwe adlule kwathi ngesikade kwaseqhamuka indoda eyifaka umNazaretha omude iphucile ekhanda othi mangabe uqhamuka lapho uyibona uyabona mawufika la ekhaya uvela ufaka umNazaretha omude engonakele lutho bese sikubona ukuthi uyafika NaBachu ngesonto kwabazi usathenga insimbini yasiqhamuka le ndoda inekhanda layo yayisenza okwenziwe abanye yathi idlalisa lengane yathi idlalisa ingane yavela gegetheni ingane yabheka phezulu
wayesethi umkhokheli hawu umuntu kaNkuluNkulu njengoba usibona sihleli lapha sihleli ngezwi lenkosi ithe inkosi yamaNazaretha loyo fika idlalise ibisiyathula soza naye kuye yathi le ndoda mina kwathi wena idlalise yathula kwase kuhanjwa amaNazaretha niyalibona uthiko lamakhosazana selifaka amaChristian emaNazaretha kwase kufika kuguqa phambi komnyango bakhonza ezulwini laseliphuma uthiko lamakhosazana lathi yakhuluma umkhokheli wathi baba besize ngenkinga yengane Nkosi ekhalayo baba esingazi ukuthi nakufaka kuno wathi lo edlalisa ithula soza naye kuwe laseluthi uthingo kule ndoda ephutha ikhanda lwathi hawu ungangiphoxi uyabazi laba wathi baba ngibazi wathi njoba ngila nje Nkosi ngiyaqala ungena phakathi kwalomuzi ngithe Nkosi ngisemsebenzini ngihamba ngeloli laseliphelelwa Nkosi amabreak laseligingqika Jehova ngikubonile ungisindisikho Nkosi ngize lapha laseluthi uthingo lamakhosazane hayi ngiyakuzwa lokho kodwa lo semva kamkhokheli uyamasi wayesethi unyusa inhlonzi emaNazaretha wayesethi Nkosi noma ubuso bami bungamqali kodwa Nkosi angazi ukuthi ngizothenga ngimbonaphi njengoba ukhuzwa nje ungezwa Nkosazana usazohlupha ubaba kusasa wayesesondela wayesethi baba njengoba ngifikile ngiyaqala laseluthi uthingo uyakhumbula mhla umlifter nize ngixoxa kuze kufike egcineni ngothando yayisibuya amaNazaretha imemori ukuthi hayi lo muntu njengoba ngithe angijwayele ukumbona engathi ngeke sabonana naye lothi uthingo ngithi phela nahamba naze nafika egcineni ngothando ngase nginibusisa ngomntwana ngakho ke lengane emkhokheli ayinalutho ifuna isibongo sayo iqanjwe ikilo kuzwe uyisa yenzele isiphandla ayifaka imbeleko ayibonga Nkosi kwase khanjwa abathandazi kwase kufika sangomeni esikhulu yamthola kanjalo uyise wayingane emaNazaretha amahle Nkosini ngithi angizobabaza lokho Nkosi yezulu nomhlaba ngiyabonga nyazi Lwezulu okuhle ongenzela khona insuku zonke baba wasezulu cela Nkosi ungibheke ungithande ngekhathi zonke ungivikele Jehova khulisa Nkosi nemisebenzi siyenzayo Shembe ukuthi siye phambili nempilo sakhele nemizwa ubaba omkhulu ngiyabonga Nkosi yezulu nomhlaba Nkosi kusenizwile Sizindaba ayosinda abaningi sizizwile
Nkosi yezulu nomhlaba ngiyakhuleka Nkosi ehlalweni sobukhosi emakhosini aseNdlunkulu obaba bagcotshwa iNdlunkulu yasezulwini noma bethu abakhokhela egameni loNyazi ngiyikhetha Nkosi umfana ugoqile ngizalwa kwaMfeka ngingumzi wendoda ekhaya kithi kaBhenge intabeni zaseNdwedwe amen seniphelele ikhenana ayibonge Nkosi cela Nkosi ungiphe ukukhuluma kuba manqabu kodwa Nkosi ngicela Nkosi ungageji Nyazi Lwezulu sisenjabulweni ka13 years Nkosi yezulu nomhlaba siyajajama Nkosi yamakhosi injabulo imingenhla Nkosi yamakhosi ngicela Nkosi uqale ngibonge ngingakakhulumi kodwa ngicela uke ngiqale ngibonge kunenkonzo Nkosi esike saba nayo lapho Nkosi besihlupheka uNyazi luthuka ngapha nangapha khona insizwa yakamthetho eyangazi Nkosi wena uyaziyo ngoba Nkosi ibibhala konke okubi kodwa namhlanje ithuke sibuka lokhu singabantwana Nkosi Nyazi Lwezulu wasekuhlangana bathi hayi ake sihambe siye eThekwini siyomasha sitshelizwe ukuthi thina sicheme noNyazi kuhleni ayibonge Nkosi abaningi basola bathi uShembe kanwelwa ngoba khona ukukhuluma ngalo la ekhaya abaningi babesola bathi ingane ziphaphe kakhulu zilwela uShembe uyakwazi ukuyilwela siyabonga ngoba babe khona obaba basiseka angimboni baba uShozi sasidonsa uyena lapha eThekwini zathi mayifika lapha kubhoda zasayithandaza ngoba sasingayini kuyoshaya isiteleka sasingashisi wona amathayi kodwa sasigqoka ingubo engcwele sibhlungu enhlizweni uNyazi luhlukunyezwa phambi kwethu sasifika kubhoda babekhona abakhokheli babekhona abefundisi angisho kuwena ngoba awusola awungekho Wabona sithathu zasayifika sayithandaza kubhoda waseyihola ubaba uShozi wakhona imoto eyayithwala izipika zasezedla ibheke enkantolo ethi ziyamazi umelusi ziyamazi ubaba wazo zasezedla zibheke ezantsi enkantolo zathi mayifika zaseyifika ifundi incwadi enezikhalo yasifundi incwadi ezikhalo ukuthi kasikuthandi lokho kwenziwe enkosini yethu sasingathunyiwe uNyazi kodwa bakusenhlizweni zethu ngoba sikuthanda uNyazi into mawuyithanda uyayilwela ngakho konke okusemandleni akho hayi uShembe akalwela ungambuka umuntu eqhukuluza kwakho emqhukuluza ukhona uthule sasayifika Nkosi Nyazi Lwezulu sawubona umehluko ngoba akusabhalwa kabi ngoNyazi phepheni ayibonge Nkosi nezikhulu zezwe sasiyibona kancane ziyavela enkonzweni ziyabona ukuthi uNkulunkulu sebuhleni ayibonge Nkosi nakwasakaMthetho Nkosi yamakhosi bahlangana nabakhona bamasha bamashela wena Nyazi Lwezulu ngoba siyakuthanda baba noma sona phambi kobuso bakho Nkosi kodwa ungasideli ngomhla kuphela lo Shembe Nazaretha uNkulunkulu ayibonge Nkosi lo Shembe uNkulunkulu Nazaretha wamncane wamenzani ngabaza uNyazi lo Shembe phambi kwethu uNkulunkulu ayibonge Nkosi lungabini uNyazi ubaba mkhulu wakwasebenza kwelinye iplaza lomlungu lingakafiki izwe lamthumela ezintabeni zangakithi eNhlangakazi siyawubonga Nkosi umusa wakho ezweni lakithi eNdwedwe okwathi noma usushintsha intaba Nkosi kodwa wathi ngeke nje kwelinye izwe ngizoba khona eNdwedwe ezintabeni zasozwa thina eKhenani masebenza ubaba mkhulu eplazini lomlungu uthi ngenye imini ubona umlungu wakhe udangela usokole esondele kuye hawubasi kwenze njani wabukela unosizi uthi nomlungu hayi Shembe ngiyathatha ngiyahlanganisa Nkosi yamakhosi ngoba nginosizi kanginabo abantwana kangazi ukuthi makufika isikhathi sokufa lezinto enginazo ziyawusala nobani ngoba abantu abasha abazali bethu bathembile ukuthi mabesithela ithina sosala sibheka amakhaya uthi uShembe hayi uyalibona leli ihoko lakho la inkukhu uthi ekuseni ubavuka uvula umnyango uthi inkukhu ayophuma kuqala kulomnyango uthi boyithatha uyibamba uthule nayo ngize ngifike ekuseni
Mafika ubabamkhulu ekuseni nempela umlungu wenze njalo ngoba usenethemba uthemba yonke into ngoba ayikho imizamanga ayizamanga engayitholi ingane. Bengakubi insizwa zezulu kube njengoba siphushana nje la ngemva kwami khona uphika ingane. Bengakubi la emva kwami khona ungayondla ingane yakhe. Ngoba noma ngaba unawo amandla kuhle uvume mfowethu ungayiphiki ingane usho udaye yami kodwa amandla kaninawo. Noma ngabe uhola u350 thatha u100 udle uthathe le uthi ayibone ingane sitholani. Wafika ubabamkhulu ekuseni ihlobo ezinhle emasini umlungu uyibambile uthi basiphenduka ubheka empumalanga uyibamba ungayidedeli uthi uShembe uzwani base uthi ngiyayizwa Shembe iyakhula iya ngokuya iyakhula uthi uyidedeli ibambe wayibamba wafika isikhathi yaphunyuka. Uthi ubabamkhulu webazi uyazini ukuthi yini oyibambile. Uthi umlungu haya ngazi Shembe bekuyinkukhu. Uthi ubabamkhulu hayi basi bengesi inkukhu lena. Uthi lapha bekumoya ngcwele esafika nawo thina baShembe mhla sizosebenza kuleli plaza. Uthi lo moya ngawamkelanga iwona moya ohlezi sibelethweni somkhakho yikho ngabathola abantwana. Uthi thina baShembe masifika endaweni siyamukelwa. Uthi ngoba uwamkelanga lo moya ingakho abantwana ungabatholi. Uthi kodwa thina baShembe sesihawukela uzobathola abantwana. Sokwathola umntwana kuthola unsizwa kwakumazinye egoli abasebabananga bayayazi. Emzini wasephakameni sengehlela ngezantsi kwake kwakhona indoda kaMhlongo. Le ndoda kaMhlongo yayinesilonda esingapholi inikela njalo kodwa ingasizakali njalo ifika noma ingenayo imali ifika ihlala ethempelini ilindele izwe. Uthi ngelinye ilanga yayisiduba ukunikela ngoba yayisinikele kakhulu ungathuli lutho. Mhlasimbe ngoba kwakuyithina sazothi hayi uShembe uyangiblothika umshanga usina ngiphendula. Wasayithi ubabilanga bizana umhlongo bashumayeli ngoba kafikanga ngalolo suku. Mayefika umhlongo uthi ubabilanga umhlongo kwenze njani ongafika ukuzonikela namhlanje ususizakele yini. Uthi umhlongo hayi baba ngithi ake ngiphumule ngoba sengicele kaningi ngangitholi. Nabafika ngemva kwami Nkosi bayathola mina ngangitholi lutho. Uthi ubabilanga umhlongo thina boShembe ngasimdeli umuntu. Hayi manaza ngithi uNyazi kanimdeli umuntu. Emva kweminyaka u13 sinqobile icala. Lethi sifundisa ukuthi kuyabekezelwa izinto ezinhle ziyalindwa. Uthi Mhlongo thina boShembe kasimdeli umuntu indaba isekhaya Mhlongo ngakugoduka ekhaya mawufika ekhaya wenze yonke imithandazo uzoyibona inkinga yakho ukuthi leliphi laphelele khona. Wagoduka uMhlongo wayitshela ukuthi mhlawumbe uzobamba umthakathayo. Ngoba into yokuqala thina manje engaqhuzwa nganomkhuhlane ngicabanga abathakathi kanti indaba ikimi. Mayefika ekhaya uMhlongo thandaze enze yonke into uthi ngelinye ilanga mayephuma kwathandaza emakhaya ke khona igugu ezele zibe khona ngaphandle. Masiqeda ukuthandaza mase siyaphuma siyangehla komuzi siyothandaza. Kodwa ayisekho manje. Mayephuma kwathandaza uMhlongo wafika endlini wathi uyalala waza kukhona into engwanqamisayo wathi uShembe namhlanje ngizombamba umthakathayo. Wesathatha umkhonto waphuma nomkhonto. Uthi mayephuma uMhlongo ehlela ngezantsi kwesibaya ufica ingane yakhe entombazane ibambene nomfana phakathi egcekeni. Wesehlubuka uMhlongo wabuyela endlini wafika walala. Ngakusasa kwabona huyu kusa wadikibala wabuyela emzini wasephakameni. Mayefika emzini wasephakameni wahlala ubabilanga uthi bashumayeli ngibizeleni uMhlongo. Mayefika uMhlongo uthi ubabilanga Mhlongo wahamba kanjani ekhaya. Uthi baba hayi ngafike ngathandaza kodwa ngitholanga inkinga. Uthi ubabilanga Mhlongo ngosuku othile ngesikhathi esithile uphuma emthandazweni ka12 wenzakalani. Wasubuya umqondo kuMhlongo uthi uMhlongo hayi baba ngezwe akukhona into engwanqamisayo ngayitshela mhlawumbe umthakathi ngizombamba kodwa ngathi mangiphuma ngafica ingane yami ibambene nomfana egcekeni. Uthi ubabilanga hayi Mhlongo thina boShembe kasimdeli umuntu. Uthi yona inkinga yakho lekubambile thina boShembe besisikhipha isibusiso sokuphilisa kodwa besisiqalisa ekhaya masifika ekhaya sifica ingane yakhe igila abanyala egcekeni. Mhlasimbe bantu abasha abazali bethu banenkinga engaka nje yithina. Zingaki mfowethu ingane oyifaka kini ubaba wakho mengekho.
Zingaki ingane yakwethu ingane mhlawumbe usuyaziwa nasendaweni hayi uThabani unekhebhene right mawufuna ungenisa nje uxhubana noThabani kodwa ubulela umuzwa mhlawumbe ngoba uyintathelelo usebenza kahle unothulu uma ekhaya bayaphuma bangena ungafunga ukuthi isehotel uyawubulala mfowethu umuzi kababa wakho Nkosi yamakhosi cela ukuthi intathelelo Nkosi la ngone khona ususenikuzwile Ngeni bebantuna ke yamazulu nomhlaba somngane siguqabadele sembula nkungu vela ukukhanya fika yomlilo uNkulunkulu wabona abazali babazali bami uNkulunkulu kaGogo nyazi Lwezulu inkosi ubusisa ukuphakama kwami konke izinhle zenkosi lo mntwana uguqile igama ngingwandile ngwawakhuzwayo ethembeleni lasebukhosini kumshumayela uNtuli kubaba umfundisi umdalose nobaba umfundisi ungema ibongosi Nkosi yamazulu nomhlaba ngizawucela Nkosi ukubonga ngibonga umusa Nkosi wenzela abazali bami kodwa ubenzela ngami ngothi ngizalwa Nkosi kwaphela iminyaka emibili umama engaphuma esibhedlela nami ngenxa yokugula enganginakho kufa kwenhliziyo Nkosi kodwa umzimba wami wonke wawugcwele amapayipi ungadleki uma ukuthi umama wayefuna ukuthi angifunze ukudla abelungu babethatha amapayipi bawafaka emakhaleni bese ukudla befaka emapayipini kuze ngidle kodwa uNkulunkulu ngomsa wakho usambethe umzimba wesine ubizwa ngenkosi uThixo lamakhosazane bafika bama bangicelela insuku zokuphila kodwa ngawe Nkosi ngoba kawukhethi umuntu wasubanika ithemba ngaphila ngizobonga lo msa ngelinye ilanga umlungu wawafuya imalasi eyithanda umlungu ngokuyithanda kwakhe wasethatha isinqumo waseyithangela umgexo kodwa lo mgexo waseyibhala igama lakhe lo mlungu waseyifaka entanyeni yale malasi ngokuyithanda Kwahamba isikhathi lemalasi yesiduka yaduka nomgexo obhalwe igama lomlungu wayesephatheka kabi umlungu wayicinga le malasi wangaze akayithola basebembuza abantu bathi ngoba phela wena unayo enye imali ungathenga enye imalasi yini inkinga uthi umlungu hayi angiphathekile kabi ngemalasi into angiphatha kabi kakhulu ukuthi iduke negama lami
ngithenga lo muzi ngithenga omunye nabala wesehamba wathenga omunye la ngatshelanga umuntu uthi siyahlala khona ngoba wayibalela uShembe kanti thina ndoda kwakuntambama ithi yabona imoto iza uthi yakhanyisa ithi afika amalambu azangena egcekeni kulomuzi omusha uthi yavusa ithi yabona isicapha sivuleka ithi siphuma laphuma ihuka uthi langena endlini uthi lasebebengelelana uthi baphila uthi naye waphila uthi baxoxa njengenjwayelo uthi athi mephathi nendaba lengxoxo yabo uthi wayesebuza uthi hawu Nkosi njengoba lapha ubani okutshela ukuthi sengihlala lapha kodwa inkosi yambuza umbuzo oqala yathi ngithi mngani wami uyathandaza yasivuma yathi yebo ngiyathandaza ithi inkosi uphumela ngasikhathi hayi mngani wami lalela ngalesi sikhathi uthandaza uthi umthandazo wakho uyasuka lapha uze kimi emzini wasephakameni ithi ngithema ngifuna ukuza kuwe ithi ngihambe ngendlela eyakhiwa umthandazo wakho besacela umusa nsika yomlilo yokuthi umthandazo yethu ibingayakhi indlela Nkosi yokusuka Nkosi kithi ize kuwe kuze Nkosi nangosuku lemphefumulo yethu imphefumulo yethu ingayisweli indlela Nkosi engahamba ngayiza kuwe kodwa ihamba imphefumulo yethu ngendlela Nkosi eyakhiwe umthandazo yethu Nkosi busise nekusweni lo khulumayo nguThobela wakwaMlondo eMandlazini ithempeli kusekhanyeni Nkosi yamakhosi ngizobonga ubuhle nobuNkulunkulu bakho obenzayo empilweni yami ebuntwaneni bami Nyazi lwasezulwini insizwa yakambuli ngonyaka odlule ikhulumile Nkosi yamakhosi ukuthi wena uNkulunkulu bakho abudingi ukuthi ube sendumbeni noma endlini ethize la usuka ukhona Nkosi yamakhosi uNkulunkulu wenzeka ngo2015 Nyazi lwasezulwini ukwagibisila wasuya edolobheni 14 ngangiphuma esikoleni Nkosi yamakhosi ngenza umatric walivula ithuba Nkosi yamakhosi kwi-underground parking ngaphansi kwaseWoolworths nami ngaba khona Nkosi yamakhosi nganikela kuwe ngacela inkatha yokuqeda isikole Nkosi yamakhosi nakuba isikole base ngisiqedile nguthola umsebenzi ngithema ngiqeda Nkosi yamakhosi ibanga lika matric Nyazi lwasezulwini ngaphasa ngimnike Shembe Nyazi lwasezulwini ngangazi ukuthi ngizophasa inkinga yami yayiyodwa ngingazi ukuthi ngizophasa kanjani ngathi Nkosi yamakhosi ekunikeleni kwami
Ngangisemhlanganweni uNyazi wasezulwini ngase ngiphuma ngahamba ngaye eGoli Nkosi yamakhosi ngoba ngangi-applyile e-University of Johannesburg. Nathi mangifika khona izifundo engangithi ngizozenza Nkosi yamakhosi ngafika sekugcwele Nkosi yamakhosi kwathiwa besithatha u-first come first serve. Kwacaca ukuthi Nkosi yamakhosi mina ngisenayo la ngizofunda khona fanele ngihambe ngohlala ekhaya unyaka wonke ngingafundi. Nkosi yamakhosi kodwa waqala lapho wenza uNkulunkulu bakho kimi Nyazi wasezulwini ngathola ucingo olaqhamuke TUT Nkosi yamakhosi bethi iapplication yami ishoda ngeapplication fee nemininingwane yami kuphela angiphuthume kusasa ngikwenze. Ngathi ngixakekile kanjalo ngoba ngiyazi ukuthi application eTUT angiyenzile kwenzeke kanjani ukuthi izinto zami zifike ngakwenza kodwa Nkosi yamakhosi ngagibela ngoba ngangivele ngiseGoli kumalume sahamba saye eTUT ngabuya ngalelo langa ngabuya sengiyiphethe i-student card Nkosi yamakhosi ngumfundi waseTUT. Ngifundile ngaqeda Nkosi yamakhosi in record time ngase ngithola ukuthi ngihambe ngosebenza Nkosi yamakhosi esikoleni esiseduze ngakithi ngenza ama practical ka 6 months. Tema phela Nkosi yamakhosi ama practical ami ku December wayesefona uthisha omkhulu wangibuza ukuthi wemfana wenzani ngonyaka ozayo ngathi mphathi ngiyofesa. Wathi nganawo umsebenzi wakho asikho isikhala esikhona engizokufaka kuso kodwa engithandayo kuwe wasebenzisa igama wathi we jack of all trades. Wathi ngithanda kuwe jack of all trades akukho lapho ongangeni khona woza ngizobona ukuthi ngizokufakaphi wasekusebenza wena Nkosi yamakhosi. Ngisebenzile khona iminyaka ize yamine Nkosi yamakhosi ngiqualifyile beqashwa baze bayisikhombisa abaqashiwe emva kwami Nyazi wasezulwini ngisebenza mina okwami kungalungi. Kuthe sekunzima Nkosi yamakhosi ngizohlambuluka namhlanje ukuthi bese kuthi makuthandazwe noma ngabe kethandaze ethempelini ngithule ngangisho lutho mina. Kuthema phela Nkosi yamakhosi kuthenga unyaka odlule Nyazi wasezulwini kwakungo-April Nyazi wasezulwini wathi umphatha ngibuyisa i-CV yami ngale phathi ngisende ngithumela i-CV yami lapho konke kwami. Ngamthumelela Nkosi yamakhosi kwaphela kanjani. Kuthe eNtabazwe wangitshela umphathi wathi hayi mfana wami sekulungile njengoba ngisuka manje ngiyahamba ngiya e-second office ngiyokulandela i-appointment letter yakho. Uthema ifika uthisha omkhulu e-second office i-appointment letter yayinayo yonke imininingwane yami kepha i-ID number namagama kwakungekhona kwami. Kwacaca ukuthi umuntu oseqashiwe kumina ngomunye umuntu esingamaziyo kaSithole. Ngaba buhlungu kakhulu enhlizweni yami ngangaba ngaze shuthi mina ayikho into engizoyenza ezokwamukeleka ezulwini ngawasho lawo magama. Ngafona Nkosi yamakhosi ngafonela umkhokheli uMagumede wayesezweni laseNtabazeze kuwe Nkosi yamakhosi wahamba wongibika uthi umkhokheli wakubuza Nkosi yamakhosi wabuza isibongo ukuthi kambe lo mntwana wakwabani wasisho wasuthi Nkosi yamakhosi inkosi imbusise umsebenzi uzowuthola. Emva kwalokho kuthulekile Nkosi yamakhosi kuthe ngomhla ka-14 December kuyi-birthday yakho Nkosi yamakhosi kuye-celebrate Nkosi yamakhosi emzini wasenelisiwe ngathola i-SMS ekuseni ngo-2:30 umphathi ethi angiphuthume ngizogcwalisa i-route form namhlanje leyo form angiyazi. Ngathi mangiphuma kodwa ekuseni ngamvuka ngamtshela ngathi ma ufonile umphathi wathi angize ngizogcwalisa i-route form angiyazi ukuthi yini. Ngathi mangiphuma ngamasango ngoba ngangihamba ngiyishayela nje wanento ethi phatha imininingwane yakho. Ngajika ngayothatha yonke into emininingwane yami ngaqala phansi njengomuntu oyofesa ngaphatha ngisho ne-CV. Mangifika umphathi wathi uyiphethe into zakho zonke ngathi ngiyiphethe mphathi wathi letha la wagcwalisa ifomu elodwa wathi photocopy i-IP card lakho lasebhenki ngaliphotocopy wathi asambeni ngangena emotweni. Masihamba saye e-district office masifika e-district office wafika wabingelela amaphoyisa umphathi wangena wathi masifika kwakunenkosikazi yayikhona iNazaretha ngoba yayithungile. Le nkosikazi mayifika yathi oh cha yibhad lane. Nifike nje bekade kuthiwa angi-allocate le post ayisavumi umshini usu offline. Ngase ngithula Nkosi yamakhosi ngidangala umphathi wangathi akamuzwa wabonga wadlulela komunye wahamba wakhona amanye amafomu abasinika wona wathiwa sibuyele ebhenki siyogcwalisa sabuyela uma sibuyele e-district office babesinika u-11 safika ngo-11:05 basamukela yalokhu imile le nkosikazi ithi ibhadi lenu umshini usu offline.
Ngathi mangigibela emotweni kamphathi wayengishiya emateksini fanele ngibuyele eBay angisazi ukuthi thini amagama kamphathi athi uyidle kahle imali yakho. Ngase ngithula kwakumhla ka14 ibirthday yakho uNyazi lwasezulwini. Ngomhla ka22 Nkosi yamakhosi wathi makuholela abantu abebekade bekaMaking yangena imali Nkosi yamakhosi incwadi eyibuyile ibuya kuhulumeni Nkosi yamakhosi eyangena ngeemail ya backdate yathi mina ngiqashwe ngomhla ka28 September. Wathi mangena umholo Nkosi yamakhosi waqala kuSeptember kwaze kwaba uDecember kwakuhle kithi ekhaya. Ngathi ngisababaza lokho Nkosi yamakhosi ngoJanuary bayaza bayebeqasheka education ukuthi mawuqala uyawuqala uhola umonth end. Ngathi mangiqala ngihola mina ngahola umhla ka15 ngangalinda lutho. Ngithenza kubabaza lokho Nkosi yamakhosi walokho kuvezile uNkulunkulu bakho kimi nga-appoint njenge-lead educator Nkosi yamakhosi ezinyangeni ezimbili ngiqashiwe. Ngithenza babaza lokho Nkosi yamakhosi ngaphinde nga-appoint njenge-invigilator Nkosi yamakhosi konke lokho akakabi nayo inkokhelo kodwa ngiyethemba ukuthi Nkosi yamakhosi la engifaka khona Nkosi yamakhosi igama lami uyohlezi uliveza phambili. Nyazi lwasezulwini uyasithanda noma siza kuwe silethwe ziyinhlupheko kodwa masifinyelele kuwe Nkosi yamakhosi bethi ungawasitheza amehlo akho kithi. Nkosi busise nekuzwini. Nkosi baba Lwezulu. Nkosi yamakhosi lo bhuqile umntwana wamhlongo ngisiwa Richards Bay emfuleni ithempeli. Shumayela umkhwanazi mkhokhela uMadumo. Nkosi yamakhosi njoba ngithi Nkosi baba ngiyakuthanda. Ngizokhokha inkomo kaShembe. Bathoba uma besixoxela ukukhona kulomuzi eJudiya. Mayifika insizwe engizalayo. Phambi kwenkosi yesithathu. Inkosi inyanga yezulu. Bathu mayifika lensizwe engizalayo. Iphethe ingane. Kanti umzala kimi. Besamile kulayini. Besabuzana ukuthi ubani ozofika enkosini. Kwathi hamba wena bhuti ngoba umdala. Twayethi ngenyawo into yasezulwini yathi akabizwe lo muntu wayeseza umayibuza inkosi ezinomhlaba ithi mntanami ithi ngoba uphethe ingane zabantu ithi yozonda nini ezakhe ingane ithi phela inakelele ingane zodadewenu kodwa ezakhe ingane yozonda nini uthi babantwana ngisabathola nomntwana entombazana ithi inkosi ezulwini ithi namhlanjena ithi ngiyabusisa ithi bayeza abakho abantwana baningi kwadlula unyaka wodwa wafika omdala kwadlula ominyaka wafika omunye kwadlula iminyaka emibili ngafika ngawe wesithathu kwadlula iminyaka emibili wafika omunye siba u10 esiphilayo ngale nkosi inkosi inyanga yezulu umoya munye oseyiyona namhlanje okwathi sengihlala phansi ngelilanga ithi insizwe endala engishumela ukhuzwayo yasenseleni yasuke ezilipha ithi lensizwe engasekho emhlabeni mayiphethe inkonzo ithi abantu abami ithi anohlonipha amakhosazane kuleli sonto ithi wathi babamkhulu ngelilanga ephethe inkonzo wathi abantu abami ithi ngivele ezulwini ithi bengiphethe wentaba enhle ithi igama lawo yipheza ithi ezulwini ithi khona imbali yami engehlela ezulwini enephunga elimnandi ithi ngithema ngibheka lapha ebandleni ukuthi obani abangwazi ungiphathela kahle ungcole bami ithi ngibukile kobaba ithi angangabona ithi ngibule komama ithi angangabona ithi ngase ngibuke intombi zakela ibandla uthi izona engakwazi ungiphathela ungcole bami ngoba intombi zana nobungcwele yathi abantu abami ithi kusuka namhlanje ithi igama labo sekuyintaba yepheza yathi umuntu oyamuna inkosazane asikubona lapha asikubona nakwelizayo Nkosi yamakhosi khumuleli baba Shembe
akasekho emhlabeni wadutshulwa Shembe angazi Nkosi noma wafika lapha kumele umuntu afike khona khumbule Nkosi uzongikhumbule nami Shembe kulobugama encwadini ukuphila Nkosi usenikuzwini hey yayikhetha inkosi yasebuhleni Manazaletha Nkosi yasezulwini ingumntwana Jehova lo kuqile ukhaya kangema entabeni zaseMelmoti phansi umfundisi ushaba makabonke Giphe baba yamakhosi ngumntwana baba ngizokhulumela izwe lakithi kwaNdundulu lapha kwenza khona indaba enkulu singabafanyana sibancane singangalezi insizwa lapha eduze kwethu lapha kwafika khona indaba enkulu kufika inyanga yezulu eyithi mayifika inyanga yezulu ezweni lakithi ufika umama uyabika uthi baba Nkosi yamakhosi ithi lo mendo ongiphe wona Nkosi yamakhosi ngiyahlupheka ithi baba uthi baba uhlushwa yini mntanami ithi baba nginosizi ithi baba nalapha abantwana Nkosi ongiphe bona baba angazi Nkosi ngizobonda ngani uthi baba inkosi yaManazaretha inyanga yezulu ithi zinyoni zidlani uthi baba kangaze uthi umama ithi inkosi yaManazaretha kwaku 1986 kwalowo nyaka inkosi yaManazaretha ifike ezweni lakithi idlula iqhamuka ngapha elinda isibuyela ebuhleni baManazaretha ithi inkosi yaManazaretha labo bantwana baphetheyo ithi baba ngabami babeyile inkosi wangipha abantu kanye ithi inkosi yaManazaretha balethe lapha yabathatha lezo insizwa nentombi yakwethu engamathwinzi ngaleso sikhathi yayithatha yasilula iminwe yayithatha yasilula iminwe zonke uthi umame yasimbuyisela yathi mi kuthi inkosi yaManazaretha inyanga yezulu esayibona asizwa ngumuntu esho sayibonela bafowethu sayibonela umkhulu sasisho njalo sithi umkhulu omuhle wasezulwini bethu abadala uyeza ubaba wasephakameni lungashiko esiteninga sayeza ubaba wasephakameni singabantwana sibangaka iyakhumbula ngolunye usuku abazali bethu basithengela izinsipho kwakuyi-light boy ne-sunlight namathawula lapho sahlabela khona besasonika inkosi yaManazaretha sizinsizwa lezi ezincane ngapha safike sihlabela ingoma ithi emasihlabela ingoma sithi uyingcwele simakade sithi ilanga lenyanga nomqali wendlela sithi uyingcwele simakade ithi masifika phambi komuntu omuhle wasezulwini ithi sabakha usabakha wasondela kwakuyinkosazane yathi ngena lapha endlini uthatha ama-orange ami namba nazingane zabo sahlala lapha siguqile sibuka lo muntu omuhle wasezulwini ikhonze ezinhle sabo
kwendaba enkulu bafethu inyanga yezulu into eyinhle ithi mayiqhamuka ihamba ikekelithi lolunye usuku yakaholwa izintombi omasangweni intombi lapha ezweni lakithi yafika yathatha utshani yabuthwala yabuthi zashiya intombi endala nesigubhu sakhona zayilandela into yasezulwini sigijima eduze kwenkosi yamaNazaretha. Awusike sagijima bafowethu noma namhlanje ngasenzeke izinto sekubuningi babantu kodwa sasiyibamba imoto sithi ngcela ithi pasovani phela ningalingaso yisondo uthi umuntu omuhle asezulwini ithi ke kumama ithi wena uzibuthisiwe nabantwana abayishumi-5 uthi umama Nkosi ngizobonda ngani ithi izinyoni zihlani uthi umama kangazi namhlanje na bafowethu umama washo njalo wathena baba ngiyababonga uthi bonga ngo-R20 wakuthiwa ishumi lompondo ngalesa sikhathi uthi umama ngahluleka kwabakhona isakwazi esidala okwakuthiwa u-30 wakashanga intombi endala ezayibona ubaba mkhulu yona wakhipha lo R20 wawunika umama wathi bonga wathi wasebongile yathi Nkosi ibusisa kodwa namhlanje na intombi ezala yazala 10 labantu nomuntu omuntu saba u11 makabonga leNkulunkulu Sathi sasaliwe uthi uyobusa enzalweni yakho namhlanje na maNazaretha amahle enkosini ayikho into engekho emzini kaBaba emzini kaMama ayikho into engekho ngalenkosi yamaNazaretha umama ubusile iminyaka e10 neminyaka u80 wasuthi ngonyaka odlule wasemthatha uJehova nangonyaka odlule wamthatha uBaba bangale kwenzayo ngiyabacelela Nkosi uzukhumbule Nkosi emphefumulo yabo Nkosi emalibeni awu kuningi ngabe ngiyakusho kodwa ngoba isikhathi ngiyayibongela nami uguqa ehlalo lesikhosi sasezulwini makabonga uNkulunkulu Inkosi ibusise nikuzwe Siyabonga ukufaza kuhle siphiwe Inhlalisuthi Inkosi izobusisa Sizovala inkonzo yesabatha lasemini ngesihlabelelo samakhulu 241 sizocela uNkosana Sibonelo Maseko wasenhlulweni asola isihlabelelo Inkosi ibusisa Nkosi busupha amandla Yabo